Wey'ngane zakwethu ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyonqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Udaba laphana luthinta uzanefa ngithi izolo ulife wakhe laphana wey'ngane zakwethu ubekade edalabha-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ukudalabha kwakhe kugcine sachaphazela negcokama elisha lapha agcine seyikhuluma ethi igcokama elisha laphana wey'ngane zakwethu livukane. Le nkulumo yakhe idale amazinyo abushelelezi laphana kubalandeli begcokama. Thina ngale kukhuluma kakhulu sizokulandela iclip laphana uzanefa ngithi esho kugcwala umlomo ukuthi igcokama elisha ivukane. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ugcinezela subscribe, ugcinezela nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ividiyo entsha. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Ngitshela ngamavukane umthandeni ivukane umthandeni. Sanje kungitshela ngomthandeni nithi abaculi. Yabona. Ukuthi umehluko kanje yabo. Mncane. Kodwa nje yithi inkulu yabona. Umyalezo nje enguyisa